Esihamba phambili indaba namuhla OWAKWAZULUNATAL ezinhlelweni zokusiza abakhahlamezekile zihlomule ngezigidi ezingenzi inzuzo kanti LIHLEHLILE labasolwa ngokubulala ePHOENIX. Lezi izindaba ze-1KZNTV ifundelwa samkeliswa ngqulunga ekubingelele imbukeli. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal uRaviPhile uhambeleke isifunda uNGEZIGIDI likaMthaniya ukuyohlola komonakalo odalwe imibhikisho ebihambisana nokutatshwa kwempahla ezitolo kulesi sifundazwe. Engxoxweni ekhethekile nethimba lezindaba uPhile uthi benza lolu hlelo lokuhlola behulumeni ukuze bakwazi ukulekelela labo osomabhizinisi abakhahlamezekile. Ungqongqoshe uRaviPhile uthi umnyango wakhe wokuthuthukisa umnotho nezokungcebeleka uzimisele ngokubambisana nehhovisi likaMgcini mafa ukuba bathole izathulo zosomabhizinisi abakhahlamezekile ngenkathi kutapwa impahla ezitolo zabo ukuze babahlangabeze njengohulumeni. Well, twofold. One was to receive some reports with some granular detail so that we can do some necessary calculations. But the other one was to try to unpack the Minister of Finance's announcement yesterday of some reallocation of the budgets. Of course, most of it goes to the reinstatement of the 350 Rand until March 2022. There's the issue of the SASRIA, that's the insurance for unrest cover. We also want to see how we can help, if not totally, at least in part, those who are uninsured, and a very important emphasis on SMMEs, spaza shops, and the informal sector. uPhile uhambele indawo ezahlukahlukene zasogwini ezikhahlamezekile ukuyohlola isimo nokuba nengxoxo nosomabhizinisi. I'm quite inspired by the unity of the municipality with all stakeholders who are quite determined to recover. Ezindabeni ze-1KZNTV kube uSgananda kazokufashezi ogwini eSayidi. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uNhlanhla Khoza uthi unethemba lokuthi uxhasomali luka-5 million amarandi olutholwe izinhlangano ezingenzi inzuzo kwabaka-National Lotteries Commission luzokwethula-ke umthwalo emnyango wakhe ekusizeni-ke izikhungo ezihlala abantu abadala kanye nezitandane. Kulo xhasomali inhlangano ngayodwana ihlomuleke ngesigidi kanti-ke zizohlonza izikhungo ezindaweni ezisondele nazo kuyizifundazwe umasipala ezimbili ezikhona esifundazweni. Ungqongqoshe uKhoza uthi ukuthola lolu xhaso kuzobasiza kakhulu ukulandela ukuthi isabelo mali sabo sinciphile esokubhekelela umphakathi njengoba kusahlasele ubhubhane lwegciwane iCovid-19. Umnyango waka-Social Development KwaZulu-Natal sijabule ngendlela engachazeki. As of now besine pressure enkulu uma ubuka i-allocation yethu kwi-budget. Sisuka from 170 million siya phansi ngoba during COVID-19 sizenze ama reprioritization within i-budget yethu. So reprioritize 170 million for ukunikezela nje i-support yokuthi abantu bakithi bathole ukudla during COVID-19. Kulokhu ke sibuyele back ku 18 million which is far too less kunabantu abafanele bathole ukudla. Lokhu nje esikwenzele uNational Lottery kuyisibusiso ikakhulu. Ngiyafuna ukukusho lokhu ukuthi uNational Lottery as much as besikhala sibhekile ukuthi osomabhizinisi bazofika ubani angasafike azostakula, kodwa uNational Lottery ungqongqozile eminyangweni yethu wathi nayi isupport anayo. Ubese eqhubeka ngokuthi okuhle kakhulu ukuthi kulolu xhaso kuhlomule izinhlangano eziqhamuka emphakathini ehlwempu nethintekile ngesikhathi kucekelwa phansi izitolo. Kunama NGOs about 3 awabantu abasha. Okunye about 2 NGOs asuka kwindawo ezihlwempu ngendlela esimangaliso. Singabala indawo yaseNanda, sibale iKwaMashu. Sinawu 2 ama NGOs asuka around those areas. Esibonayo ukuthi kuzosho likhulu empilweni zabantu bendawo ukuba nalo hlobo le-NGO. Lama NGOs o5 azonikezwa ukuthi iNGO isebenze okungenani ama districts awu2 okuzosho ke ukuthi bathe ukwethula kancane umthwalo emahlombe wethu.
Kanti owendumiso support group ohlomulile kulolu xhaso ulungile Hlatshwayo owasedandi uthi lolu xhaso lizobasiza kakhulu ukuqhuba umsebenzi womphakathi. Siyathobeka kakhulu ukuthola such a funding ezokwazi ukusiza ukuthi sikwazi ukusiza abantu aba-vulnerable nabantu abadingayo ngoba indawo esisebenzela kuwo ila ungekho khona imisebenzi amathuba omsebenzi engekho sizokwazi ukuthi sifinyelele ngisho nakubantu abadinga kakhulu uhulumeni angeke akwazi ukufinyelela kuwo. Usanele Dlamini waka National Lotteries Commission kwisifundazwe eKwaZulu-Natal uthi bazoqinisekisa ukuthi bayawulandela umsebenzi okumele wenziwe yilezi inhlangano wase bazokwephula izivumelwano abazenzile bayobathathela izinyathelo zomthetho. Ngotebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisebhalito. Kuhlehliselwe kulesibili oluzayo ukulalela kwesicelo sebhayili sabasolwa abathathu kwabayishumi abasolwa ngokubulala kanjalo nokuzama ukubulala abantu ePhoenix emasontweni amabili edlule komsombuluko kuleli sonto labasolwa abavelile enkantolo kaMantshi eVerulem kanti ke namhlanje bekulindeleke bafake isicelo sebhayili okube sekuhlehle njengoba ke isicelo sabo sebhayili sesidluliselwe kwinkantolo yamacala akhethekile. Esiqinisiwe ezokuphepha namhlanje ngaphandle kwenkantolo kaMantshi eVerulem njengoba bekade kuphindela enkantolo abasolwa ngamacala ahlukahlukene embidlango yokubulawa kwabantu enzeka ePhoenix emasontweni amabili edlule. Namhlanje kube khona umehluko la sibona khona namaqembu ahlukahlukene ezepolitiki aqhamuka ngaphansi kwaseThekwini ebekade enkalisile ngaphandle kwa inkantolo ukuzoseka noma ukuzophikisa isicelo zebhayili zabasolwa. ANC kwisifundazwe eKwaZulu-Natal ukwazi Mshengu ubeseveza ukuthi bazoqinisekisa ukuthi balandelela lolu daba kuze kuba imndeni nayo iyagculiseka kufike ekugcineni benziwe ubulungiswa kulamacala. Umbono wethu njenge-ANC KwaZulu-Natal ukuthi kubalekile ukuthi umthetho udlale indawo yawo ukuze kube khona uzinzo lokuthula emphakathini wethu. Laba abalahlekelwe abathandiwe wabo nezihlobo zabo funa bakufile ukuthi umthetho ungakubona. They must feel justice, and that's what we are here to support them, to say justice must be given to the victims. But also kubalekile ukuthi singaqheli kakhulu ebantwini bethu ngoba ukuqhela kwethu kuzokudala ukuthi kube khona iyenhlukano phakathi kwabantu ngenxa yobuhlanga. Owe-EFF eThekwini region uThemba Mvubu usabagculisekile ngendlela ababona kugcwele ngabo ezokuphepha ngaphandle kwalenkantolo ekubeni kumele ngabe balapha endaweni yasePhoenix ukuyobheka lezi ibhamu bekade kubulawa ngazo abantu. Lamaphoyisa ngokunderstanda kwethu nokuqonda kwethu kufanele ngabalapha ePhoenix ayobheka lezi igebengu lezi ekuyizona ebulala abantu abamnyama ngoba zazikhona zibonakala kunama videos kunayo yonke into. So ukuthi why bela isaqhubeka ikhombisa lento beloku esikhala ngayo ukuthi instead ukuthi bathatha amaphoyisa bawayise lapho kobheka igebengu kodwa ababhizi bathatha amaphoyisa bawathi awangena emzini yabantu eyo raid imizi yabantu without ukuthi abe nama search warrant. That is why ekugcineni even nayizolo bekwenzile lokho endaweni yaseLamontville kwagcina sekubule umuntu wesifazane edutshulwa amaphoyisa. So ngamanye amazinto ezama ukuyiveza ukuthi ama priorities abo are wrong. Kanti okhulumela iNPA esifundazweni eKwaZulu-Natal uNatasha Khara ubese chaza kabanzi ngabasolwa abokuqala abavelile base icala labo lahlehliselwa uLesibili lwangesonto elizayo. The matter was previously adjourned today for bail consideration. 3 of the accused of the 10 have since appeared this morning. Those accused are facing charges of, each one is facing charges of murder, as well as one of accused facing a further charge of attempted murder. They have been remanded till Tuesday for a formal bail application. During the course of the day, the other accused will be appearing in court and they will be dealt with accordingly. Abasolwa abane kulaba abayishumi nambili bona babhekene nezinsolo zokuzama ukubulala utholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Icala labo lihlehlelwe umhla ka4 August kuwona lonyaka. Ababili kubasolwa bona babhekene nezinsolo zokutholakala nezikhali eziyingozi, izinhlamvu nezibhamu ezingekho emthethweni. Icala labo lahlehlelwa umhla ka5 August kuwona lonyaka. Oyedwa wabo yena usolwa ngokutholakala nempahla engekho emthethweni. Icala lahlehlela umhla ka25 August kuwona lonyaka ukuze kuqhubeke uphenyo. Bonke labasolwa bagciniwe ngaphakathi esitokisini. Ngutebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisenkantolo kaMantshi eVerulem.
Ubengameli wenyunyana yothisha inathu Sibusiso Malinga uthi ke bashayela elikhulu ihlombe isiphakamiso sikaNgqongqoshe wezezimali kuleli uDitomboweni ke sokuthi izisebenzi zikahulumeni sezizokwazi ukuthola ingxenye yemali yazo kwisikhwama sempesheni. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uMalinga uthi ke lokhu side isikhathi bekulwela futhi ke kuzosiza izisebenzi zikahulumeni zonke hayi azamalunga enathu kuphela. Emva kwesiphakamiso sikaNgqongqoshe wezezimali kuleli uDitomboweni sokuthi abasebenzi bahulumeni sebezokwazi ukuthi bahlephule ingxenye yemali yabo kwisikhwama sempesheni phecelezi pension fund. Lokhu sekushayelwe ihlombe izinyunyana eziningi ezahlukene okuhlanganisa nenyunyana yothisha inathu osekuphela iminyaka eyisithupha yaphakamisa lolu hlelo kwazise lizosiza kakhulu abasebenzi uba bangacwili esikweletini. Abaningi abasebenzi bakahulumeni bayesula emsebenzini bengesuli ngoba sebekhathele ukusebenza futhi bengaxoshwa kodwa ngoba becwile kakhulu ezikweletini besebenza bese uhulumeni angakwazi ukubasiza. Okwakusikhalisa kakhulu ke ukuthi uhulumeni ubenayo imali yokusiza inkampani zakhe njengo SAA nezinye obuthola ukuthi bekukhona ungasetshenziswa kahle nangendlela kwemali kodwa akwazi uhulumeni ukuthatha imali yabakhokhi bentela abalekelele kodwa okuyibona abakhokhi intela njengabasebenzi bakhe bengasizakali ngalutho. Ngakho ke sikushayela izandla nehlombe elikhulu ukuthi ekugcineni sebeze babona ukuthi inathu yayiqinisile esiphakamisweni sayo. Umengameli walenyunyana osabambile uSibusiso Malinga ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uveze ukuthi lokho kufana nokunqoba kubona bonke abasebenzi bahulumeni njengoba bezokwazi ukuthola ingxenye yemali yabo ukuze bakwazi ukwenza izidingo zabo. Lokhu kunqoba ke akunqobi inathu yodwa yize lesiphakamiso sasiphakanyiswe inathu kunqoba kwabo bonke abasebenzi bakahulumeni. Ububi abukho kuloku uma kuzohlelwa kahle ngoba akekho umuntu esizothi udla impesheni yakhe esaphila ngoba uma bekwazi ukubeka ngendlela efanele kufanele ibe khona indlela yokuthi le mali ibuye lesikhwameni. Esidabeni 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Umhlaziyi wezepolitiki wasesikhungweni semfundo ephakeme ongoye empangeni enyakatho nelikaMthaniya uDokotela Zakhele Shamasi uthi maningi kakhulu amathuba ukuthi umengameli uCyril Ramaphosa enze izinguquko kuhulumeni wakhe. Lokhu kulandela ukuba zande iziphakamiso zokuthi kumengameli axoxe kakhulukazi kuhlangothi lwezokuphepha kwakwehluleka ukulawula isimo ngesikhathi sezibhelu kudatshwa nempahla ezitolo zakuleli. Sekusobala ukuthi vele uzonciphisa icabinet lakhe ikakhulukazi mase sibheka lapha kuba buzwela imkhizo usamisiwe ngenxa yale tender lena ambandakela igama lakhe nombiko wophenyo labezomhloli selibekiwe phezu kwetafula likamongameli obhotshozwayo sebesitshelile ukuthi liyacaca lihlala ngokusobala igama kaNgqongqoshe Mkhize kubona lo mbiko. Kuyacaca ukuthi lapha kumnyangweni wezempilo uzoba khona vele ushintsho kuzoba khona uNgqongqoshe omusha ozofakwa lapha. Uba khona obambile uMamuluku Kubayi uyena obambileke la obambela kusho ukuthi kuzoba khona ke ushintsho lapho futhi kungenza kube khona ushintsho futhi masibona lapha kwezokuphepha ngoba sibonile kube khona ukudonsiswana phakathi kaMongameli no statement sikaMengameli nestat nokushiwo uNgqongqoshe uMaphisa Nqawula okungenzeka sibone bekhona ushintsho lapho ngesimangalo mangabe embeka kwenye indawo ngoba umuntu njengaloya unamava amakhulu nakwi-women's league ngakhala mangakhishwa kuthiwa yakhishwa all together kusho uzombeka kwenye indawo mhlawumbe amnikeze omunye umnyango kodwa ke kuyacaca ukuthi ngenzeka bekhona ushintsho lapha nakwenza ukuvikela ngenzeka futhi bekhona ushintsho futhi nalapha kwezamaphoyisa ngoba siyambona uNdosi kwabo wethu ucela ukuthi hayi engathi bekhona ukushayisana nokuphisana namazi nomama ayanda dlodlo wezobunhloli okungenzeka futhi bekhona ushintsho nalapho noma ke masibhekisisa kahle umama ayanda dlodlo unamava amakhulu neexperience esekudingisweni kwezobunhloli akangenanga ngephutha lomnyaka uyakwazi kakhulu noma esho naye futhi ukuthi wamtshelile ukuba ucela ukuthi konke ezokwenzeka njengale wakucela ukuthi yena cha kwakufanele konke ebhalwe phansi esayiniwe.
Usomabhizinisi ongumnikazi wamagaraji abesiza-ke abahlali baku-Ink area ukuhlanganisa iNanda, iNtuzuma, iKwaMashu, uSiboniso Mbatha uthi-ke balinganisela kuyi-150 abasebenzi bakhe abazolahlekelwa komsebenzi ngemva kokucekula phansi kwamagaraji ngesikhathi-ke sembhikisho ebikhona emasontweni amabili edlule. Umbatha usho kanjena-ke ngesikhathi nengxoxo ekhethekile neyithimba lezindaba ebikwelinye-ke lamagaraji eDube Village eNanda ngenhloso yokuzwa kabanzi ngenqubekela phambili yokusebenza kwalamagaraji emva kokushiswa nala-ke ebeseveza khona ukuthi-ke kumanje akakazi nokuthi kuzobuyela nini ukusebenza kwawo njengoba kudingeka imali elinganiselwa ku-40 million wamarandi ukulungiswa. Leli elinye lamagaraji elizinze eNanda ebelikade lisiza umphakathi wakwaMashu, iNanda, iPHOENIX kanjalo nase-Ntuzuma. Engxoxweni ekhethekile esibe nayo nomnumzana uMbatha njengoba sila eDube Village uveza ukuthi umonakalo ulinganiselwa ku-40 million wamarandi njengoba emathatha amagaraji akhe ashiswa ngelanga lembhikisho. Umonakalo ungaba la ku-40 million rand. Ngiyacabanga ukuthi ke siyazi akusiyona imali encane leyo. So njengamanje umuntu usakhulumisana nabama insurance asazi ukuthi nabo bazofaka into engakanani mase ke mhlawumbe umuntu oshaya indesheni nakuma financial institutions ukuthi sibone ukuthi isimo singabuyela kanjani kwesijwayelekile. So njengamanje asikwazi ukusho, angikwazi ukusho njengoba sikhuluma ukuthi ngithi na kanjani in 2-3 months time kuyobe sekuvuliwe. Ngiyacabanga ukuthi kuzothatha isikhashana. Maningi amathuba ukuthi la sikhona njengamanje ungaphela lo nyaka kungavuliwe ngoba ukwakha igarage kuyiproject ende impela futhi nama contractors amaningi endiyabiza. So njengamanje ama insurers adila nama thousands and thousands of claims. Umuntu akazi ukuthi ukuphi kwi-queue. Umbatha uthi kuyimanje belanganisela ekhulwini nama-50 abasebenzi balahlekelwe umsebenzi kuwona lamagaraji womathathu. Besine staff esi-permanent esi-48. Khona ama-managers ngokwehla nama-petrol attendants, cashiers nabebesebenza kwi-cafe. KwaMashu besinabasebenzi abawu-55. Bese kuthi eBamshela sinabasebenzi abawu-45. So bonke ke labasebenzi njengamanje basemakhaya. Bese ngithintana nama-managers wabo banama WhatsApp groups. So we called a meeting with all the staff in our HR department. It was the most difficult meeting I've ever had. I went through the first meeting at Bamshela, another meeting KwaMashu, but when I came here, that's when I realized that this has really hit me hard. Kanti lo monakalo wenzakale kuleli garage awugcinanga ngokulimaza abasebenzisi bezimoto abathela upetrol kuleli garage kodwa uphinde walimaza nabadayisi abanamatafula eceleni kwaleli garage ebebekwazi ukuthola abathengi ebebekade besuke bezothela upetrol ngaphakathi kuleli garage. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseDube Village. Owesilisa endaweni yasesikhaleni inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal umzikhona Nzuza uthi kufuna ubulungiswa ngokudlengulwa ngendodakazi yakhe idlengulwa umalume wayo ephindelela. Umzulwini ke ubekhuluma kanje nethimba lezindaba lo-1KZNTV uthi lo malume ke ubeseyiphathiswa kwentombi yakhe indodakazi yakhe aze ayilande nasesikoleni. Umzikhona Nzuzo nguyise wentombazanyane yanukubezwa ngumalume wayo ngokocansi uthi ukhala ngobulungiswa kanti usola nesandla semfene ngendlela lelicala elaphathwa ngayo. Uphinde waveza nokuthi indodakazi yakhe yasatshiswa ngesibhamu yathenjiswa nokuthi izodabula amafu uma uke yayithi vu le ndaba. Umhla ka-17 kwafika uma wengane yami noma mdala wakhe. Noma mdala wengane yami. Bengilethela incwadi babezotshena ifamily yami ukuthi umalume wayo ugcinela le nengane yami. Kodwa lapho ekugcineni kwalokho mesimbopha ukulungiswa kwakhona ngaze ngikuthole. Ngoba namanje ngivula icala ngiyambona uhamba khona la ngaphandle kodwa ngikuboni ingane size yabaleka nasekhaya. Yahamba yohlala lethu zosisikweni sayo ngoba siyasaba nokumbona. Salivula icala kokuqala livule yona ingane. Kwathi sekuzobe icala kwafika umamdala wayo igama lakhe uZama wagumedwa wathi fika wathi kuma bayahamba baye flea market etshena mina
yatshena nomzali wami uma wathi bahamba beflea market kanti uyatshena kanti umbizela umseshi kaGumede watshena ingane ukuthi ayilisuli icala ukuze ikhulula umkhulu wayo isibhedlela. Umenzi wokubi wabe esefumbathisa uyise womntwana ukuthi icala lisulwe. Kanti intombazanyana igcine isibaleka nasekhaya ngoba isaba lo malume obonakala njalo endaweni njengoba engaboshwanga. Babe bribe nengane baze bayithengela ifoni ukuthi ingasho ibrabo yena uZipho nami babo wakhe uZipho Gumede wazama ukungibribe nomalume wakhe uNtokozo bethi asicimeni icala. Njengamanje mesephumile umalume siyambona njalo ufika la akhetha ukuthi ayibaleke yohlala ngasesikoleni angisakwazi ukuhlala angisakwazi nokuyibona usiyenzani angazi ukuthi kwenzekani. Lesigameko senzeka nje izwe libhekene nenselele enkulu yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Obikaye indabeni ze1KZNTV uPhilani Bhengu ngise Richards Bay. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.61 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.38 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.37 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libo $1,805.57 cent ounce kutholo ngahleziwe wona obo $76.05 cents umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Wonke amehla azokubekethe nje kumdlalo wezinkundla zaseSoweto kumqhudelwano weCurling Black Label Cup ophakathi kweKaizer Chiefs neOrlando Pirates ongompetha abavikela lendebe. Lo mdlalo kokwenza uthando kakhulu ukuthi abazobe beqeqesha lamaqembu kuzokuba ngabalandeli bawo kanjalo ke neqembu labadlali abazodlala kulomdlalo nabo bazoshintshwa kuzokwenziwa ke ngabalandeli ngokuvota. Lo mdlalo ke uzoqala ngokubumbana kwehora lesihlanu ngesonto ntambama enkundleni yaseOrlando eGoli. Ngonyaka odluleke kawuzange ube khona lo mqhudelwano ngenxa yombhedukazi wokuvethe. Bukeleke nasi isimo sezulu esikalendeleka osukwini lakusasa. Empangeni lizobalela amazinga okushisa u10 ku25 degrees, eThekwini u11 ku23 degrees, eMgungundlovu ngazibomvu u7 ku27 degrees, oLonde Mashono u8 ku27 degrees, eXhophe Mantende u4 ku24 degrees, siphethe ngeFriday Filidi u4 ku24 degrees. Mbukeleke lezi besiniphathele zona kuleli sonto. Asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo ngesonto elizayo bakhona ozokethu abazobe beyibambile. Nginifisela impela sonto emnandi.